ufica ingane yomfana uthi njalo mangilele khona into efremeka kabi kumina ngilala nomuntu angazi yini le ngisuke ngilele naye omunye uzomuzwa ethi mina ngiphupha ngilele nenja ukulala kwami nenja ngiyaheva nayo ngiheva nekati ngiheva negundane ukukanye umunye ethi ngiphupha ngiheva nabantu engingabazi abahlukahlukene omunye ethi cha ngiphupha ngiheva noma ngiheva nobaba khumbula ke lento ibilando obani kuyenza kwesinkhasi ilando ubaba noma yalando uma noma yalando ubhuti omdala noma yalando usisi omdala ukuthi ayikwazi ukusecurisha leli khaya ifike ingalisecurisha ikhaya ifike lisecurisha at the first place ngalenkathi nina ingane zala ekhaya nisalalela nisayizingane ekukhuleni kwenu kube ukuthi umuntu sekumayiphathela impilo yakhe ebese lento ke iqala lapho ke misunderstanding awusangilaleli umthetho la ekhaya ubuthi wena usahambi ke manje umthetho la ekhaya ungena kwesilwane lokho khehle yo imake mfowethu le ndaba le angifuni ukuthi isale le ethi owesifazane noma owesilisa uhamba eyolanda intando kumuntu thizeni khehle uyilandela ukuthi ubaba wala ekhaya engajoli noma ubaba wala ekhaya ulanda into ewenzela ukuthi umama wala ekhaya ingajoli leyo nto ingozi ngaleyo nje ukuthi iyaphenduka ngolunye usuku idala umonakala ekhaya khehle iyaphenduka eqinisweni nje lilonke iyaphenduka ngoba